Umkhandlu wezimoto ezibizwa ngobuchwepheshe be-internet, e-hailing kwadabeka uthi ungaboni ngasolinye phakathi kwawo nemboni yamatekisi kwenziwa abantu abathile abasuke bethutha abagibeli ngaphandle kokulandela imigomo yokusebenza. Nanjengekhansela asikuphakamisi futhi asikukhuthaza ukuthi abantu basebenze ngaphandle kwe-app ekuyiyona ebabizayo ukuthi abayephi iphinde bathume kuphi. Udweshu lusuka lapho ekuthenini kukhona abafike bagqoke isigqoko se-e-hailing aphinde futhi abuye agqoke isigqoko sokuthatha istaff aphinde ayoba umalume. Lokho kuphambene kakhulu nomthetho. Imboni yamatekisi kwadabeka ithi ayihambisani nezenzo zodlame kulandela isigameko sokudutshulwa nokushawa kwabashayeli ababili be-e-hailing. Ikhala nangokukhinyabezeka komsebenzi wosomatekisi ngenxa yokungalandelwa kwemithetho yokusebenza kwezimoto ze-e-hailing. Ngokwazi ukuthi i-e-hailing uya-requesta nge-app wenze u-request ulanda umuntu from point A to point B bese ehamba yakhona. But lokho abakwenzayo manje basa-e-hail bayalayisha nje abantu nje engathi itekisi uthatha umuntu esicabheni njalo sengisikhathi umuse la yakhona. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal uthathe isinqumo sokukhipha emgwaqeni zonke izimoto ezingenazo izimvume zokusebenza. Kuyavela ukuthi kukhona abangenawo ama-app, kukhona abangenawo ama-permit ukuthi ba-operate, abathutha iy'ngane zesikole ababuye bathuthe iy'tafu, abangenawo ama-app, abangenawo ama-permit. Kuvunyelwene ukuthi sisebenzisana sibabuyisele eceleni ngoba benza umsebenzi wokuthi sibuyele emuva. Bayi-15 abasolwa abaphekwa ngemibuzo kulandela ukudutshulwa nokushaywa kwabashayeli ababili be-e-hailing kule ndawo kuleli sonto.